Nendaba allegedly ngike ngizwe bathi uma umile le nto le kusuke kukhona umuntu okuthandayo kodwa eyifihlile, icashile. Kanti nibokhuluma ningafeli ngaphakathi, sinichitheke. Kodwa ngane zakwethu, yazi, ama-comment afana nalawa, we are not actually obliged to respond, but we respond because there are people abangenayo la yabo, abafike bafunda ama-comments nje kuphela, baphinde bayiphumele. And when they see a comment like this, they end up believing whatever this comment is saying. Kanti lo, no, uZuzu nje lo oyizondela ubaba uNxamalala, nozonda i-MK, nozonda amaZulu nje at large, because this tribal thing, bafethu, is very dangerous. Uyabona, masingena thina la ku TikTok sangama MK, sikhuluma ngobumbano lwabantu abamnyama. Ubaba uNxamalala ushumayela indaba yokuthi ama progressive parties ahlangane. Ungayishumayela indaba yokuhlangana ube unenzondo? Uma uthi akuhlangana ama-parties ahlukahlukene, obviously kuney'nhlanga ey'hlukene lapho. So can you do that uma ngabe kuwukuthi, because uma ngabe ucwasa ngokwebala, angazi ukuthi mhlambe thina kwaZulu indlela esi-understanda ngayo ukucwasa ngokwebala ifani nendlela kwaXhosa bayi-understanda ngayo. I always see this thing from some people from the Eastern Cape, ukuthi thina masikhuluma la sishumayela ubumbano lwabantu abamnyama, singathi Zulu, sithi abantu abamnyama, abantu abathile from the Eastern Cape bona they come here and say bona they won't be part of into enamaZulu okanye nabantu abacwasa ngokwebala or ngokobuhlanga. I mean, who actually is tribalistic between us and you? Because thina, we don't have a problem calling you, ene siyasho ukuthi asinankinga thina namuntu, sithanda wonke umuntu wakithi omnyama. Wena kodwa ufuna ukuthi thina siyakucwasa wena, kodwa thina sikubiza. Like, where is sense in that? So, but ke uZuzu, bafethu, yilelo hlobo lwabantu. Kungafika abantu laba bamtshela lezi zinto ezinegative ngoba bunxamalala, bamtshela ukuthi hayi, we made a mistake, okanye sasinamanga, ubaba uNxamalala akasiyo lento esiyasisho, zonke lezi zinto esasiyireporta, sasiyireporta ngoba sithunyiwe. The very same Zuzu will never accept ubaba uNxamalala. He will continue hating ubaba uNxamalala because it's embedded emzimbeni wakhe, this thing yenzondo. Inzondo yakhe is not just about ubaba uNxamalala, but ubaba uNxamalala njengomholi ogqamile ophuma eKZN. So sekuzobe ngathi iqondene naye ngqo ubaba uNxamalala, kanti cha, iqondene nawo wonke umuntu ophuma eKZN owumZulu. So that's the problem we have ngabantu abafana noZuzu, because uma ngizonitshela nje, ubaba uNxamalala ukufuna kwakhe ukubuyela kwi-ANC akuhlangene ne-MK, ukuthi MK ayenzi kahle, wakayithembi, nani nani, but ukufuna kwakhe ukubuyela ku-ANC, ubaba uNxamalala is the only man ever since he became president who stood between i-ANC yangempela as well as abantu base-Stellenbosch, labo kuyibona abarule South Africa. He is the only person. Okay, then he was supported by some in the ANC who are still against it, who still want ubaba uNxamalala to be in the ANC, because la bantu laba akuyibona abasihlupha eSouth Africa, abafuna sihlale sidingile, sihlale sihluphekile. It's not easy for them ukuthi bazenzele umathanda njengamanje ku-ANC ubaba uNxamalala while he is part of ANC. But I know ukuthi abantu abanjengoZuzu, they don't know that. They don't even understand what am I saying now. They don't know ukuthi ngikhuluma ngani, because all they know is the propaganda that is spread all over. Ever since ubaba uNxamalala fighting for you, Zuzu, fighting for me, so why would he turn his back now against thina? Ubaba uNxamalala is fighting impi ende akayiqala wena ungakazalwa, usayilwa namanje. He is the only person who is not afraid to come and say, "This is not right, this is not right." Ubaba uNxamalala kukhulunywa izinto eziningi ngaye. Ngike ngizwe nalabo ama-Red Beret bethi bamnikeza u-6% wakhe for ukubuyisa umhlaba. Wayengeke uNxamalala ubuyisa umhlaba ne-EFF, iqembu lakhe lingamsapoti kulokho. So but because abantu kulula ukuthi ubatshele umsangano bawukholwe, kulula ukuthi uthi, "Hayi, we gave him 6%." What was he going to do with your 6%? Ubaba uNxamalala, does he possess anything yena as a person? How much percentage did he possess ngaleso sikhathi yena as a person, ukuthi angathatha ke le percentage yakhe yena kanayo ayihlanganise ne-EFF bese buyisa umhlaba? He only possessed i-percentage ye-ANC as a whole that is against indaba okubuyiswa komhlaba. You cannot come here and lie. Sikhona, guys, we know ukuthi senzani la, sikhona. You cannot come here and lie bese nifuna ukuthi sithule. Ubaba Nxamalala is the only president thina esimaziyo who fought for us from efika. Wathi mayebheka idocument kuma ARVs, wathi, "This thing abantu bayayidinga," wasayina. Ziningi izinto akazenzile, bafethu. Wafika kunezinto ezimile ku infrastructure, kungabi nayo inqubekela phambili. Wathi akusetshenzwe, nazi izikolo, wathi azakhiwe, university, wathi akusetshenzwe. Kuningi, even Eskom, wathi, "Hey bafethu, zamani indlela lapha Eskom ukuthi lento le ye load shedding iphele, finish." And they fought, yaphela. Why? Because lento wathola even lento ye-BRICS, wathi, "This thing is very good. This thing, we want it, we need it, in fact." And what so and then abantu, they will come here and tell us izinto abangazazi. Ku-ANC ngihlale ngisho lento, ngithi there is no president who will come and implement into ezophazamisa iStellenbosch. Akekho enizomthola ku-ANC, akekho njengamanje, akekho enizomthola. You can take noma ubani, nangu wenu njengamanje uyanibonisa, but you are in denial. Because why? The only person that you are told ukuthi is a sellout, ubaba uNxamalala. How can you sell out? What are you selling out if kuwukuthi izinto ezi-interest ye-country yakho you want to make sure ukuthi ziyenzeka, and then lezi ezingasi interest ye-country yakho or izinto ezi-compromise i-country yakho, ezicindezela i-country yakho, yizo that you want to chuck away? Then how are you a sellout kanjalo? Ngiyafisa ngathi ngingakhuluma izinto eziningi, but angeke ngikwazi ukuzikhuluma, but ngizama ukunivezela nje ukuthi lo mqondo lo kalo Zuzu uqhamukaphi. Abantu badinga ukuthi sibafundise, ngani zakwethu la, sibabonise ukuthi ubaba uNxamalala njengamanje nango Trump uthola ngapha, ngithi bazokhuluma something o Joe Biden ku public domain, ngapha benza okunye emakhoneni. And then uTrump wenzani makafika yena? Ufika uyayilungisa lento ukuthi ayiphele lento yempi eMiddle East. Laba bebekukhuluma ngapha ukuthi engathi bafisa iphele, but at the back bayenza izinto ezi-wrong, just like they are doing in the ANC. Babeza ngapha bazothi, "Hey, uZuma, uZuma, uZuma," bakhulume zonke izinto. Mabeya ngale bona bayazi ukuthi yibo ababhizi babulala i-ANC, babulala i-country. So we need to talk about this thing. Asinayo enye indlela manje. We need to tell people kahle kahle ukuthi kwenzakalani kahle kahle. We need to be given permission to tell people ukuthi kwenzakalani eSouth Africa, so that abantu they know, nalo ongazi ngempela, ngoba bakhona abangazi ngempela abalalela yonke imbudane ekhulunywayo la. But iqiniso lithi, iqiniso, ubaba uNxamalala is on the side of the people. Whether you like it or you don't like it, we don't care, but that is the truth. Ubaba uNxamalala is on the side of the people. Yo, ngaze ngayenza ivideo ende, bantu. Sanibona.